Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe. Siyabonga ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sixoxe nawe. Angidlulise nako kube kwaba nomuntu la ku-comment section on YouTube oke waphawula ngendaba yamavesi encoma nje ukuthi angime noma esuggest ukuthi angime ukufaka amavesi ngihlale nje emaphupheni, yabona. Ngaze ukuthi baningi abantu abachaza amaphupho. So if indlela esichaza ngayo amaphupho ayikwanelisi, you are not forced to watch this video or to follow even the channel, yabo. But ngeke futhi bese wena ngoba you prefer amaphupho angena amavesi bese you come and tell me ukuthi hey ungafaka amavesi, because there are maybe more than 10 people that I just come across on YouTube abachaza amaphupho. Most of them, they don't even include amavesi. Bayizangoma abanye, aboti bayizangoma, babelapha abanye bendabuko. So if you prefer, then you are free to go and watch abantu abachaza indlela esuku uculisa, but it's disrespectful to say hey yakela lento yenzayo ukufaka amavesi uchaza amaphupho kuphela, yabo. Asibheke iphupho la elika gift siyabonga, gift siyabonga ukuthi sawubona baba uphupho umfundisi angcolile. So mina ngizokushambakanya konke sithi uphupha nje umuntu engcolile, singathi umfundisi, yabona. Sizothi agcoke impahla ezingcolile, ungcolile noma ugcoke impahla ezingcolile into eyodwa iyafana. Nake singakusho uma uphupha umuntu kuwuphawu lokuma lo muntu egqoka ingubo ezingcolile noma engcolile yena. Lokho kusho lo muntu akalungi futhi usagcwele ukungcola nenkohlakalo okumele ayilungise. Shuthi singathi thina lo muntu akalungile futhi usagcwele ukungcola nokukhohlakala kumele enze njani? Akulungise. U-Isaiah 46 verse 6 Isaiah 64 verse 6 sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo, sabona sonke sinjengamaqabunga nobubi bethu basisusa njengomoya. Kanti uJeremiah 23 verse 11 abaprofeti nabapristi bangcolile nasendlini yami ngithola inkohlakalo yabo, kusho uJehova. Number 2, singathi thina uphupha umuntu sithathe njengopawulo bikakhuluma egqoka ingubo ezingcolile noma ke yena ingcolile. Lokho kusho ukuthi lo muntu akasindisiwe futhi akakaphenduki, uzagcwele izono nezindlela zobumnyama. Shuthi inkambo yalo muntu ayilungile, yabona. uJeremiah 2 verse 22 ngokuba ke noma ugeza ngesoda uzithathele insipho eningi ububi bakho bulotshiwe phambi kwami, isho inkosi uJehova. Izaga 3 verse 12 kukhona isizukulwane esimhlophe emehlweni aso esingahlanzwanga ensileni yaso. Kanti uHezekiel 24 verse 13 ngokungcola kobufebe bakho nanguba ke ngikuhlambululile ungahlanjululwanga, kodwa ke awusayokuhlanjululwa engcoleni kwakho, ngize nganelise ukufutheka kwami kuwe. Number 3, uma uphupha umuntu kuwuphawu lobuma egqoka izingubo ezingcolile noma engcolile lo muntu. Lokho kungabile kukhomba ukuhlupheka, kukhomba ukweswela, kukhomba ukukhungathwa ubumpofu noma ububha nezinkathazo. EkaJakobe 2 verse 2 ngokuba uma kungena esinagogeni lenu umuntu onendandatho yegolide nezingubo ecwebezelayo, kungene ompofu onezingubo ezimbi. Number 4, asivale. Yenzeka futhi uma uphupha umuntu kube uphawu lobuma egqoka izingubo ezingcolile noma yena engcolile. Lungasho ukuthi lo muntu akahlambulukile, kusafanele asukume enze inhlambululo noma ke ahlambulule izidalwa ezimembethe, ngoba ngesikhathi engcolile lento ingakhomba lo muntu hlobo ukhungethwe lamathunzi noma ukhungethwe lento ezichitho, lento ezigadlo ezimbi ezimngcolisayo, yabona.
noma-ke amathunzi athile amngcolisayo ekumele besiyasukumela wahlambulula yena, noma-ke lezi idalwa zakhe asehlambulukile akasukume enze inhlambuluko. Siyabonga kakhulu-ke, inamba yami isebenze kuphela uma ungumlandeli wechaneli. So ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama, uma ungifonela ungangibuzi igama. Akukho-ke into engingayithandi njengokuthi umuntu engifonele ebese akayichaza igama instead ebuze mina ukuthi ngubani, ngoba inamba yimi engiyishiya la. Shuko bangishaya inamba la, definitely umfoni uzothola mina. Siyabonga.